Sanibona ngane zakwethu, ngiyathemba niyaphila, ngiyathemba niphathi. Hey bafowethu, siyohlezi siphendula nala ngavale siphendula khona. Le emkontweni ke khonto kumele ungaziphendula, sivula uzibukele nje. Kune video ke lapha ngesengitheke kakhulu kuyo. Bathi inkulumo yami ngangikhuluma no Baba uNxamalala. Ngangiphendula yena kuba ngazi ngathiwa kubantu laba babese lapha esentini. Thoka ngiphendula uZuma. Ngifuna imameleke le nkulumo. Sihlobo sami, ukhomo la usho kuJacob Zuma. Uma umzwe kahle uJacob Zuma ngenkathi bekulowa mhlangano bebekuwona eSandton, he blasted laba bantu ebebe protesta ngaphandle laphayana. Wathi wasebenzisa amagama ukuthi abahambeke baye noba kuyiphi organization bashiye MK. Lamagama kakhomo la asho exactly aphendula uZuma, ngoba uZuma uphinde ayicontradict naye emlonyeni wakhe uma eblaster laba bantu athi thina sifuna u2/3 majority. Ufuna njani u2/3 majority? Bayahlupha ke abahlaziya ngendlela abafuna ngayo. Empilweni vele kunabantu abake bahambisa udaba bafuna ulizwe ngalendlela le bona basuye befuna ngayo. Angikaze ke ngize ke la ngelilodwa ilanga mhlambe ngize mhlambe kube khona mhlamba amagama mhlambe ngwabhekisa kubaba engwathini. Yonke into eyenziwa umkhonto wesizwe mina ngiyithemba ngendlela emangalisayo. Ayikho into yakenziwa umkhonto wesizwe mhlambe ngashaya amakhala ngayo ngathi yonke into eyenziwa umkhonto wesizwe mina ngihleze ngazo ukuthi ihlezi uhamba kahle ekulayini. Angaze nangelilodwa ilanga ngibe against into eyenziwa umkhonto wesizwe. Baba mina ngamthemba bemkhipha, ngamthemba ubaba ehlele ekhaya, ngamthemba ubaba memeze ethi umkhonto wesizwe. Angaze nje ngize ngibe against inqumo zikababa ngoba ngisuke ngazi ukuthi inqumo zakhe zizokhulula umuntu omnyama. Manje labahlaziyi bakagogo nabangale enkatheni bayahlupha ngoba basuke bahlaziye ngale ndlela yabo abafunda ngayo. Angeke ngizwe bafowethu ukuthi ngangiyikhulumela nje ngithini, yabona. So ilaphi ke la isikhona ke ibheke kubaba nakhona futhi le video ngiyenze nini babekuphi lawo abantu labo babasesentini. Hey bahlanganisa abantu. Hey yazi ukuthi nginamazwi engifisa nje ukubashare. Mhlamba abanye ayobasiza, mhlamba abanye ngeke abasize. Empilweni kunabantu noma ngathiwa awubafuni kangakanani kodwa uyabadinga. Empilweni kunabantu noma ngathiwa bazonda kangakanani kodwa uyabadinga. Kunabantu ekumele ungalenzi iphutha lokuthi basuke eduze kwakho noma ngathiwa awubafuni kangakanani ngoba uyabadinga. Kunabantu empilweni okungamelanga bahambele kude nawe noma babeke kude nawe. Kunabantu empilweni ekumele ubasondeze ukuze ukwazi ukuthi usurvive wena uphile wena. Manje inkinga yenu nina nisuke nibazonda abantu, nifuna abantu kubaphonsela le kude, nigcina kanti nizobadinga kusasa. Angeke ngenze example mhlawumbe izobonakala kwabanye, mhlawumbe kwabanye ngeke izibonakale. Uyabona njengoba sikhona singokho mona sigijima kanje, siyazi ukuthi anisifuni, siyazi futhi ukuthi niyasizonda, siyazi futhi ukuthi nisicabangela into ezimbi, nize nisiplanele into ezimbi engekho right. Kodwa ngifuna ukusho mntakama ukuthi kule journey lehambayo uyasidinga. Kulolu hambo lwakho lolu nje olufunayo lebeyifunayo uyasidinga. Uyasidinga. Futhi usidinga siseduze kwakho, awusidingi sifile. Awusidingi sile kude, usidinga siseduze kwakho. So umuntu ongamfuni, ongamthandi, omzondayo, umfisela ukuthi ngathi ngafa, ibhadi elikhulu kakhulu kuwe elokuthi uNkulunkulu lento ifunayo udinga yena ukuze ukwazi ukuthi uyithole. Be careful kubantu ongabafuni obaqhelisa ukuthi abaphethe nikhiye
zala uyakhona wena uyastinga into ke nje ihlangene nalobhuti kuthiwa ubheki lo wamatrade ambolo wamatrade lo desamathayi lapha eRichards Bay ehlangene naye ke nje ovele nje uyibheka ukuthi ayikho vele into oyikhuluma kahle nje enomkhonto wesizwe especially nje enobaba uNxamalala bohlezi njalo beqhathanisa befuna izinto abazokhuluma ngazo so nje umkhonto nje uhamba kahle kakhulu siyaphuza hey kusengitheka abantu abaningi le video yabo leya abo besingayiziba manje baningi abangithekayo kuyo sengichange ngiphendula ukuthi cha ningabahlazi nje abahlazi inyongo